Ameni, ameni, ameni bangcwele. Ameni zithandwa zezulu. Ameni, ameni. Jesu Kristu inkosi. Nginibingelele egameni lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Mama Tekwane e-Orange Farm bazalwane. Ngokusizwa inkosi nangokusizwa umoya ongcwele. Ngiyathanda abazalwane ukuthi ngidlulise lo myalezo ukuthi bazalwane siye sahlangana ke bazalwane ngeyi-15 imeeting imeeting yamabhizinisi iye yahlangana ke bazalwane. Kwaba kuhle kakhulu ngane zenkosi, kwaba kuhle kakhulu, kwaba kuhle kakhulu. Sambona uNkulunkulu enathi, sambona uNkulunkulu engumlondi wethu, sambona abathandekayo. Kukhulunyiwe ke ngane zenkosi, kuhlangenwe bafikile abantwana bakaNkulunkulu bephuma emagumbini amane omhlaba. Fikile ingane zenkosi zibuya Cape Town, indawo zonke bazalwane, zibuya nakomhlaba uyalingana, zibuya nakoMagate, zibuya nakoHluhluwe, zibuya ngingabala ngithini bazalwane, zibuya nakoStenga. Bafikile abantwana bakaNkulunkulu, bafikile kakhulu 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 kakhulu. Bathandekayo, kwatholakala ukuthi kwakhulunywa ke ngane zenkosi njengoba uNkulunkulu uBaba uSomandla eshilo wathi yena akasenalutho emhlabeni, ekhala uNkulunkulu ethi akasenalutho emhlabeni. Konke izinto zakhe zathathwa uSathane nezinyanga zamphuca into zakhe uNkulunkulu, ngoba zafaka umoya ukuthi uNkulunkulu akanamandla okwenza izinto, bafaka umoya ukuthi yibo abanamandla okwenza izinto. Manje ke bazalwane ke kukhulunyiwe kule meeting yamabhizinisi kaNkulunkulu, kwakhulunywa bazalwane ukuthi ngempela uNkulunkulu uyawafuna amabhizinisi akhe. Usho njalo umpostoli Paul uthi ngiyanincenga ngothando lwenkosi, naye uNkulunkulu uyasincenga ngothando lwakhe kuba simenzele amabhizinisi akhe. Impela ke bazalwane, njengoba sonke sithi singamaKristu, sonke sithi singabantwana bakaNkulunkulu, sisindisiwe, sithethelelwe izono, phela kufanele mayesethi ngenzeleni ukuthi Nkosi yami, athi ngenzeleni ukuthi sikwenze ngempela Nkosi yami. Njengaba ikhonzela amadlozi bathandekayo, idlozi malithi ngifuna inkomo, wenza sure lo muntu ukuthi uyayifuna inkomo noma ngabe akanayo imali, kodwa wenza sure ngoba uyazi ukuthi kukhuluma uNkulunkulu wakhe. Manje ke bazalwane, ukhulumile uNkulunkulu wethu esimkhonzayo bazalwane, ukhulumile bathandekayo, wathi akasenalutho emhlabeni, wathi bazalwane asimenzele amabhizinisi akhe. Manje le ndaba le bazalwane, noma ngabe ungumKristu ukuphi amagumbi amane omhlaba, uNkulunkulu uthi ufuna amabhizinisi akhe, ngoba amabhizinisi onke emhlabeni athunjiwe, nama-factory namafemu konke kuthunjiwe, kuthunjwe uSathane. Manje ke bazalwane, kuyabonakala uNkulunkulu mayethi ufuna amaKristu amenzele amabhizinisi akhe, ukuthi nje ma umKristu nje, ma umzalwane nje, ma umntwana kaNkulunkulu nje, phela ukukholwa okukhulu uNkulunkulu akuthandayo kumuntu ukuthi umuntu mayisekholwe esesindisiwe, esethethelelwe izono, bese yamlalela ukuthi uthini. Bese yamlalela bazalwane. Israyeli bazalwane wamkhipha eGibhithe, kodwa kwatholakala ukuthi endleleni uIsrayeli uNkulunkulu wayemshayela imithetho, wayekathi bangahamba bahlale phansi. uNkulunkulu akhulume kuMoses athi wothi namhlanje bangahamba bahlale, babehlala. Athi wothi namhlanje abasukume bahambe, babesukuma behamba. Kodwa ke kwenzeka iphutha-ke ukuthi uIsrayeli azange afike wonke ezweni laseKhenana, ngoba kunezinto uNkulunkulu ayethi bazenze bangazenzi.
Amen-ke bathandekayo. Sikhulumile-ke kule meeting bazalwane, bakhulumile abantwana bakaNkulunkulu, bakhulumile ingane zenkosi, ngoba sesinabo abagcotshwa, sesinabo abagcotshwa kule nkonzo kule nkonzo yamabhizinisi. Sesinabo chairman, sesinabo vice chairman, sesinabo nje bonke bagcotshiwe bazalwane. Bathandekayo, okusho ukuthi-ke ngempela iyahamba le nqola ayimile. Sifundile-ke bazalwane ngoba ngomkhuba wasekhaya ezulwini uNkulunkulu mayekhuluma ukhuluma ngezwi. Ukhulumile-ke bathandekayo ngezwi lenkosi, uqalile wakhuluma laphaya amakhosi okuqala chapter 3 verse 12. Afundeka kanjena-ke, bheka ngenzile njengezwi lakho nakho ngikunika inhliziyo enokuhlakanipha nokuqonda okungazange kube khona okunjengakho ngaphambi kwakho, nokungayi kuvela futhi okunjengakho nangasemuva kwakho nangaphambi kwakho. Ngikunika futhi nalokho ongakucelanga, imfuyo nodumo ngakunika, ngangokuba kungayi kubakho onjengawe phakathi kwamakhosi zonke izinsuku zakho, uma uhamba ngezindlela zami, ugcina izimiso zami nemiyalo yami, njengalokhu uyihlo uDavida wahamba, ngiyakwandisa izinsuku zakho. Amen-ke bathandekayo. Lachazwa-ke lelizwi ukuthi uNkulunkulu uthi manje uzosinikeza into engazange ibe khona emhlabeni, njengoba wanika uSolomoni into engazange ibe khona emhlabeni. Uthi-ke namhlanje usezonika amaKristu into engazange ibe khona emhlabeni futhi engabuye ibe khona emhlabeni. Uzonika amaKristu abantwana bakhe abazalwane abathengwa ngegazi likaJesu, uzobanika amabhizinisi angazange abe khona emhlabeni futhi angasobuye abe khona. Kwakhulunywa-ke bazalwane, wathi uyokwandisa, uyosinika nokunye esingakucelanga. Wathi uyonikeza amaKristu abantwana bakhe nokunye abangakucelanga, nemfuyo nodumo. Uthi uyobanika nemfuyo nodumo bazalwane. Kusho ukuthi nje lamaKristu ayoba nezinto ezingazange zibe nomuntu emhlabeni, futhi abe nodumo, futhi abe nemfuyo lamaKristu, ngoba yonke lonto leyo iyobe isudumo kuNkulunkulu. Kuthiwa lezi zinto lezi esiziphethe, nalezi zinto lezi ezikhona, nalezi zinto lezi esisebenza ngazo, nalezi zinto esizenzayo ngezikaNkulunkulu, kube uludumo kuNkulunkulu. Manje-ke bazalwane, kwakhulunywa kanjalo ukuthi uNkulunkulu uthi masivuma thina ukuba simenzele lamabhizinisi, lezi zinto lezi ngeke zifane nezamuntu, ngoba ngempela phela okaNkulunkulu akufani namuntu. Into kaNkulunkulu ayifani neyomuntu. Uyabona lamabhizinisi amakholwa ama ingavuma ukwenzela uNkulunkulu, kuyobonakala izimangaliso, uNkulunkulu uyobonakala enguNkulunkulu. Kuyo yonke uNkulunkulu ungenelela kuyo yonke into. Akukho uNkulunkulu la ingangeneleli khona. Wangenelela etsheni, wangena etsheni uDavide eyobulala uGoliathi, waphenduka uNkulunkulu waba yitshe, wabulala uGoliathi. Akukho uNkulunkulu la ingangeni khona. Ikhaya elinoNkulunkulu, ikhaya lomzalwane eliNoNkulunkulu, uthi ungena nje egeyithini ubone nje inkazimulo.
ubone nje inkazimulo, uthi ungena endlini nje ukhangwe inkazimulo ngoba kukhona uNkulunkulu kulelo khaya. Imoto ehamba umntwana kaNkulunkulu inenkazimulo, ihlale ngathi yintsha every day. Manje nizowabona amashophu namabhizinisi esizowenza. Kuzoba namabhizinisi angazange abe khona emhlabeni, angasayubuya futhi abe khona, kusho uNkulunkulu. Kwafunda-ke bazalwane futhi kwafundwa ingane zenkosini laphaya, amakhosi esibili futhi chapter 4, fundwa amakhosi esibili futhi laphaya ku chapter 4. Wasifundela ubaba uShemeni wethu laphaya ku chapter 4, isihloko ke sithi amafutha omfelokazi uElisha nowesifazane waseShunemi. Amen ke bazalwane, ifundeka kanjena ke. Kwakhala kuElisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofeti, wathi inceku yakho indoda yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami ababili babe yizigqila. UElisha wathi kuye, ngikwenzele ntoni na? Ngitshele. Ngikwenzele ntoni na? Ngitshele. Unantoni endlini? Wathi, incekukazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. Wayesethi, hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakhelwane bakho, izitsha ezingenalutho, zingabi yingcosana. Wongena uzivalele ngesivalo, wena namadodana akho, uthele ezitsheni zonke lezo, ubeke ezigcwele eceleni. Wasuka ke kuye wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo, wona aletha kuye, yena wathela. Amen ke bazalwane. Kukhulunyiwe ke bathandekayo ngokuthi uNkulunkulu mayeza kumuntu, ufika uNkulunkulu abuza ukuthi unani, ngoba uNkulunkulu vele uyazi ukuthi umuntu nomuntu kufanele abe nento, ngoba umuntu wathi ezalwe emhlabeni uNkulunkulu wamnika izinto. Akazalwanga umuntu eyize njengoba abantu namhlanje sebeyize nje. Akekho umuntu owazalwe ngenalutho. Yingakho uNkulunkulu mayifika emntwini uyabuza ukuthi unani, uphetheni. Efika kuMoses ehlane wambuza ukuthi uMoses uphetheni, wathi uMoses ngiphethe induku. uNkulunkulu wajike wasebenzisa yona leyo nduku, wasebenza ngaleyo nduku. Manje kuyabuzwa kulo mfelokazi, kuthiwa mfelokazi, njengoba usukhala kangaka ukuthi uhluphekile nje, unani? Akafane athi nje ngoba uhluphekile wothi ngithandaze. Uthi unani? Uthi umfelokazi, anginalutho kodwa kusele nje iconsana lamafutha. Uthi thatha kamadodana akho uyozivalela endlini nezitsha eziningi. Mayesezivalele endlini nezitsha eziningi, useyaqala kuEliya, useyakhuleka ukuthi lo mfuma wamafutha amancane Nkosi andise. Manje ke kubekekile ke bazalwane ukuthi ngeke sithi uNkulunkulu akandise izinto kithi simakhele amashophu singaphethe lutho. Yini umzalwane ayiphethe? Uphetheni mzalwane okuzothi ingilosi maseyifikile isithunywe ezulwini isizosakhela amabhizinisi? Siphetheni? Yini esiphethe? Kwatholakala-ke bazalwane ukuthi siyafundisana ukuthi kufanele kube khona into esiyiphethe. Basifundisa-ke abasiholayo bathi kuyadingeka umzalwane akhiphe 1,100 ngenyanga. Uma ngabe le 1,100 ngenyanga
si-1000 iyokwenza 1 million, singayibali le 100 ngoba le 100 yiyo esizohamba ngayo njengoba manje sohamba amagumba amanomhlaba sikhankasa sitshela abangcwele ukuthi uNkulunkulu uyamemeza ezulwini uthi makheleni amabhizinisi. Kwathiwa kubalwa i-1000 i-1000 masi-1000 yenza 1 million. Kwase kuthiwa ke lo 1 million ke masishaya njalo i-1000 1000 1000 1000 si-1000 ngonyaka December iyobe yenza 12 million. Kwathiwa ke nge-12 million ke yilapho ke manje sekuzobuya khona ke manje yilapho ke manje sekuzobhekeka khona ke manje sesiya kuNkulunkulu ukuthi inkosi nangu ku-12 million simpethe. Nangu ke Nkosi u-12 million simphethe, andisa lo 12 million manje sakhela ukuthi Nkosi sakhele sesiyasho manje sakhela i-airport engcwele, siphe i-aeroplane engcwele, siphe iy'tolo ezingcwele, abantwana bakho bake bathenga ukudla okungcwele. Hayi abantu bakho bathenge ukudla okuchelwe ngamagazi abantu. Sisho sithi inkosi sakhela iy'kole, Nkosi yami, sakhela iy'kole ekuzofunda khona iy'ngane okuzothi uma zingene ekuseni iy'ngane zishaye ulayini iy'ngane ziphakamise izandla iy'ngane zikhuleke kuNkulunkulu, zikhuleka othisha beyithatha, othisha begcwele umoya oyingcwele, othisha begcwele umlilo, bathatha iy'ngane bekhuleka bathi inkosi sesifikile, bathi sidinga wena, bathi silwele, bathi sinqobele, bathi sesiyabona emhlabeni ukuthi ey'kolweni sekubusa ama-devil worshipper, ey'kolweni sekubusa ama-satanist, iy'kole ezobuswa umoya oyingcwele, iy'kole ekuzothi noma iy'ngane zigqoke ubungcwele, kuphilwe nje ubungcwele, nothisha bathi begqokile bemi phambi kwey'ngane bephile begqoke ubungcwele. Kungaze kweza ngisho iy'ngane ey'thwasayo ukuthi iy'ngane zifake ubuhlalo, iy'ngane zifake ubuhlalo, zibhince ubuhlalo, iy'ngane zizofunda, iy'ngane zizothelela lezi ezingabhincanga buhlalo. Lapho kobe khonza uNkulunkulu oyedwa owadala izulu nomhlaba, hayi labo uNkulunkulu esibabonayo. Kuyobe khonzwa insimbi edla ezinye, kuyobe khonzwa insimbi edla ezinye enguNkulunkulu lapho. Yizo-ke izinto lezi esizifuna ngale 12,000, esizifuna ngale 12 million. Kwakho amakreshi ingane incane ezothi ingane ina 1 year, ina 2 years, ina 3 years, ifunda ukuthandaza, ifunda ukuhlonipha abantu abadala, ifundiswa le ngane ithi ifundiswa ibikhulekelwa, ifaka umoya oyingcwele, zithi zikhula ziye ema-university lezi ngane, seyikhula lezi ngane zithi zikhula ziye ey'koleni, zikhula nje zihamba ziye ey'koleni ziye ema-university, zigcwele uNkulunkulu, nama-university eziya kuwo anoNkulunkulu. Manje ke bazalwane, kwakhulunywa kanjalo ke ngane zenkosi, kwakhulunywa kanjalo ke bathandekayo. Mase sishaye lo 12 million sesakhele lezi y'kole lezi zizoba ngowomuntu wonke okhiphe le 1000, ngoba kusho ukuthi umuntu uzokhipha 12,000 ngonyaka. Mayikhiphe 12,000 useyililungu lala mabhizinisi kaJesu, useyililungu lala mabhizinisi kaKristu. Kuzothi-ke makwenziwe ibhizinisi-ke sekwenziwe wonke la mabhizinisi-ke, bese-ke wonke amalungu ukuphela konyaka sekuyabhekwa ukuthi la mabhizinisi abe neprofit engakanani. Sekutholakala ukuthi-ke amabhizinisi-ke nansi iprofit yamabhizinisi.
Wonke umuntu oyililungu owakhipha imali yakhe ngonyaka useyayithola imali, useyayithola imali, useyayithola imali, useyayithola imali, sekuyacazelwana. Kucazelwana imana yasezulwini. Hayi, engakuthiwa ngabe sekufikile ke sibone imanga zikaNkulunkulu esohamba sifakaza sitshela abantu sithozani nizobona nazi izimangaliso. Lezi zimanga uNkulunkulu afuna ukuzenza izimanga afuna abantu babone ubukhulu bakhe. Bese iyacazwa le profit icazelwe lo yecazelwe sonke noma ngabe su 1000 wonke umuntu okhona la uzocazelwa sicazelane sifane nebandla laseJerusalema sinikana unandaba noma uthole 500,000 noma uthole sithola noma sithola 200 noma sithola 100,000 akusho lutho lokho ngoba singabantwana bakaNkulunkulu asibheke ingcebo sibheke udumo likaNkulunkulu sibheke ukuthi uNkulunkulu wathi simenzele into zakhe asibheke ingcebo. Thola ukuthi siyacazelana 100,000 ngenyanga noma 200,000 ngonyaka. Lo 200,000 uyowuthola every year. Uyowuthola njalo ngonyaka noma sewafa uyotholwa abantu abakho nabantu abakho noma sebafa uyotholwa izizukulu zezizukulu zezizukulu so long lezi izikole zikhona so long lama creche ekhona so long la ama-airport ekhona. uNkulunkulu manje ulubuyisela endulo manje. Thina amaZulu sithi ulubuyisela kononina. Ulubuyisela kononina izwe lakhe. Ake bazalwane uNkulunkulu akazibonakalise manje ngamaKristu ukuthi unamandla. AmaKristu abantu abamnyama. Siyazi ukuthi amaNgisi anengcebo yawo. Siyazi ukuthi ama-Africans anengcebo yawo. Siyazi ukuthi amaNdiya anengcebo yayo. Siyazi ukuthi amakhaladi anengcebo yayo. Siyazi ukuthi ama-China anengcebo yayo. Kuphi okwabantu abamnyama? Kuphi? Ngomthetho uNkulunkulu akamfuni umuntu omnyama asebenze umlungu. Okholwayo. Ngoba umuntu omnyama okholwayo mayisebenza umlungu akamkhonzi kahle uNkulunkulu. Ngoba belungu namhlanje sebethi akusetshenzwe nangesonto. Ngelanga likaNkulunkulu must uye emsebenzini. Manje uNkulunkulu ajabe esezulwini. Manje uzosakhela amabhizinisi ethu okuzothi ngesonto wonke umuntu ngesonto wonke umuntu usenkonzweni yokhonza uNkulunkulu. Wonke umuntu noma ngabe ishop noma ngabe supermarket ivaliwe ngesonto. Phakathi neviki sinosuku lwethu. Njengoba thina nje lango losithathu thina asizile ukudla thina usuku lwethu lolo. Asenzi lutho usuku lwethu. Kube nosuku lwamaKristu. Kwazi ukuthi noma ngabe Pick n Pay noma ngabe supermarket manje makuyoshaya nje u1 ivaliwe abekho bayothandaza bayokhonza uNkulunkulu wabo kwazeke nathi ukuthi sinoNkulunkulu wethu owanikela ngendodana yakhe uJesu Kristu wafa esiphambanweni wagobhoza igazi ngenxa yokusithenga ngentengo emangalisayo. Kwazeke bazalwane. Kwazeke ukuthi bavalile abekho bayokhonza uNkulunkulu wabo. Kwazeke noma siqhamuka kwazeke ukuthi labantu laba bangcwele ake kubonakala ubungcwele emaKristwini. Akuyeke lokhu ukuthi umuntu etekholwa abefana nabantu abangakholwa. Hlangana nabantu nomuntu okholwa nomuntu ongakholwa estradini kuyafana nje. Namhlanje uNkulunkulu uzoyinqamula lonto lethu. Ukuthi umuntu ongakholwa akasufana nomuntu okholwayo. Amen bazalwane. Manje bathandekayo kwazeke ukuthi kunosuku esilinqumayo ukuthi umhlaba wonke njengamaNdiya umhlaba wonke uyazi ukuthi ngolosithathu asidli ngolosithathu ngo1 siyothandaza. Wonke umhlaba onebhizinisi nje ngisho amafactory ngisho amafemo ayavala ngo1 kuyothandazwa. Umhlaba wonke niyohlangana la nihlangana khona niyambiza ongabonwayo ngamehlo obonwa ngemsebenzi niyambiza. Ufuna kanjalo kuNkulunkulu. Ufuna kanjalo kuNkulunkulu. Kwakhulunywa ke bazalwane kwakhulunywa kwavunyelwana
ukuthi bazalwana abafundisi abezwayo losimemezelo ngoba bathi bangabantwana bakaNkulunkulu abeze abangekho la iduzane abafone babuze ukuthi benze njani ngoba mntaka baba ngeke uye ngempela mina ezulwini ngiyakutshela ngeke uye ngempela ezulwini akungeni ukukholwa kuphela ezulwini akangeni nje glory to Jesus kuphela ezulwini akungeni nje ukukhuluma ngezilimi kuphela ezulwini kungena ngisho ukwenza intando kaNkulunkulu ukumlalela uNkulunkulu ukuthi uthini uNkulunkulu mayesethenzana ukuthi nikwenze ngempela akugcini nje ngokuthandaza akugcini nje ngokuya enkonzweni kugcina nanokuthi uthe zami izimvu uthi ziyangazi uthi ziyangilalela uthi ngihamba phambi kwazo nanguke manje ukhulumile uthi menzeleni izinto uthi menzeleni amabhizinisi umuntu omKristu nje akathandaza athi inkosi noma ngabe anginayo imali angifuni ukusala ngifuna ukufinyelela Nkosi lapho uthe akwenziwe into yilapho ngizobona khona ukuthi ngihamba nawe mawuthi akwenziwe into ngiyenze ngiyabamema bonke abafundisi bakwethu bonke abafundisi abaqale basondeze izindlebe zabo ukumuza uNkulunkulu bese beyithatha lezi zinto beyifaka emabandleni ngoba kumele ukuthi kungene kulomsebenzi kungena abafundisi kungene ngisho abazalwane umuntu othi nje umKristu ngoba ezulwini akekho omkhulu akekho omncane sesisho nje abafundisi ukuthi yibona abazotshela ngisho abazalwane ukuthi hey bamemeze babe yicilongo lokuthi uNkulunkulu uthi ufuna into ethile uNkulunkulu uthi ufuna uNkulunkulu uthi ufuna amabhizinisi akhe abafundisi abazokhuthalela lento betshela ibandla ukuthi noma sesikholwa kanjani kodwa kufanele simlalele manje okuhluphayo kwabazalwane ukuthi uSathane wadoma ingqondo ukuthi amakholwa awafuni ukulalela uNkulunkulu uma kukhuluma umuntu abangamazi njengoba nje uNkulunkulu akhuluma kimi wathi ufuna amabhizinisi akhe amakholwa nje ngeke ayingene leyo ngoba ubani yena lokhuluma ukhonzaphi uphelile isikhathi sikaSonto lami isikhathi sikaNkulunkulu sokuba simuze ukuthi uthini isikhathi sikaSonto lami siphelile isikhathi sokuba manje ngonyama ibhodle izwakala ukuthi ithini manje ke likhona lelo gciwane elibhlungu ukuthi hayi akasonti nathi loyo akakhonzi nathi akusiyena umzalwane wethu ngeke simlalele bazalwane asisuphathisa kabuhlungu uNkulunkulu asisumhlupha uNkulunkulu asisumkhathaza uNkulunkulu uNkulunkulu kufanele enze into ayithanda ngesikhathi esithanda akaze uhamba uNkulunkulu ekokotha yonke imizi yabazalwane ezonitshela ukuthi ngifuna amabhizinisi wami ngifuna amabhizinisi wami ngifuna amabhizinisi wami uzotshelo yedwa kodwa mangabe nina ningabantwana bakaNkulunkulu le ndaba lena nizoyithatha ngomoya oyingcwele ngoba nani nizokhuleka nithi nathi Nkosi awukhulume sizwe khuluma Nkosi khuluma moya oyingcwele uzonitshela uNkulunkulu uzokhuluma uNkulunkulu ngoba manje uNkulunkulu wenza ubunye ukuthi sibe munye hayi ukuthi uzoyeka inkonzo yakho hayi ukuthi uzoyeka inkonzo yakho uzobukhonza khona lapha enkonzweni yakho kodwa uNkulunkulu ufuna sizoba munye esikwenzayo sikwenze simunye kodwa uyikhonzele enkonzweni yakho kodwa esikwenzayo sikwenze simunye sazi ukuthi uNkulunkulu wathi ngisho nasekwehlulekeni kwethu okungaka bakithi sehluleka kodwa ngalokho nje uyosikhumbula mzalwane njoba wehluleka kangaka nje ngalokho nje uyokukhumbula ngokumlalela nje uyokukhumbula ey'nsukwini zokuphela uyokukhumbula ey'nsukwini zokugcina uyokukhumbula athi lo wangilalela engangazi kodwa engikushilo wakwenza engangibonanga ngamehlo kodwa wakholwa ukuthi yimi engithakenze lento siyabonga-ke bathandekayo ngiyethemba-ke ingane zenkosi kuzwakele-ke ukuthi hayi i-meeting-ke iqhubeke kanjalo-ke bazalwane siyaxolisa njengengane zenkosi ukuthi sithathe isikhathi ukuyithumela sihlushwa ogesi lana sihlushwa ogesi kakhulu siyabonga-ke bathandekayo inkosi nibusise nisakhuleka nisathandaza nisamnxusa uNkulunkulu ukuthi aniphe imali nokuthi anibonise lo mgomo wakhe ngegama lenkosi amen.